Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Sikhipha lezi zindaba ngokukhulu ukudabuka. Ngemuva kokuba umndeni wakaMkhonde uthe walahlekelwa elinye lamalungu elidlule emhlabeni. Njengoba nje ubona ama-MK emasha ehamba eya emndenini eyowududuza ngoba phela umufi uLindiwe ubeyilungu lawo umkhonto wesizwe. Ake-ke wena-ke ubukeke lamavidiyo lawo alandelayo ubone ukuthi kuhambe kanjani baze bayofika ekhaya bawududuza kanjani futhi lo mndeni. Según que nada,
Long live the fighting spirit of no surrender, long live. Amandla. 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 Awethu wena kuphela. No, asibingelele comrade sibonga nanifika kwenu ekhaya. Baba. Awethu. Yesasho ukuthi soqhamuka namhlanje. Sizobheka sama nabafowethu amacomrade onke lawo sama nawo. Size la ekhaya. Umfowethu uJabulani ulindiwe. Begijimana sigijima naye. Besove la baba sithanda ukutshona inhle ukuthi kambe kumkanje ngisula kusasa kuyali kuze kuyothula. Amandla. Awethu. Awethu. Mama ngibonge ukuthi nifika kuthina sihlele ngalolu hlobo sihlele ngalo udadewethu. Yebo egcineni phela babe khona izinhlelo noba nihlele kanjani maku kanje udadewethu ulindiwe njengoba senizwile isitori sonke sakhe uhambe nini kanjani ngomgqibelo lo siyabona sobe simthuna sithande ukuthenini sibe naye kusasa la ekhaya ukuze ngomgqibelo ke sibe siyamhambisa siya Amsterdam apha ayobekwa khona uhlelo lonke ndingathi iMK iyona ivumelekile uba izomela dadewethu nanjengemember yeMK ibisobala amandla ingakho ke singananasi ukuthenini nobe yinini sinani esikwenzayo sifisa nokuthi nenukufisayo ukuthi base ngoedanga kwinkulumo zethu sikufake ngoba sithanda ukuthi aze naye aphe khona athi nancitha abantu bengiphila nabo nancitha abantu bengihamba nabo ekutheni bakhulume noma benze ini ngami yilokho ubuza babumindele khona kusasa sifisa ba ube khona sifisa ube khona ngingase ngithi nje ngokuphelele sizokusho na sewufonela ukuthi cha ngempela njengoba kade sisho isifiso sethu awube khona yeah Amandla Amandla viva MK viva viva baba so ngisho ukubonga nje angisize sibalisa ukuthi kushaya kancane nje njengendlela bayazi abafethu sesenze njani uhlelo lethu ngicela ucomrade Glow plate yathemba ntolisongile ngala bafethu ngicela ukuthi ozokwazi ukufaka imleke la esivaneni naye akwazi ukufaka amandla so macomrade la comrade sigijima naye lo ngempela walimala ngesemini ngize ngazwa ngale kwayizona ukuthi mangisendele imessage angasho ukuthi ucomrade wakubo ngibonga ukuthi bafethu amaward akhona la 87 78 yabonga kakhulu macomrade ukuthi bafike isipambisi nakusasa ngicela isipambisi size sokuphetha lo msebenzi ngiyazi nezinto ezikhona emawadini makomanda ngiyacela bafethu amagijimani amabuya kusa niyazi nani bafethu ngiyacela sipambisaneni siqhube lo msebenzi walo kakhulu ulindiwe la siphethe AK47 nesingasazi wana kufanele sidubule ngicela nje ngedela ubaba nento acela ukuyisho ubaba bese ngicela nangumama umfundisi abele bafisa ukubisa ube mase siyaqhubeka amandla awethu mangibonge macomrade umane weliceke nijulukile dadewethu Lindiwe amen ujuluka kwenu ukuthi nimazi nokuthi nisazi la ekhona umoya wakhe awazi unikhona egcini kubo mangibonge ke ngalesikhathi ngoba nike najeleza la
niphonsa umnikelo sengiwutholile ngale ngasendlini nisithi awenzi ikhandlela uqhubeke phambili ukhanyisele udadewethu Lindiwe. Ngiyabonga amakhompleti empeleni egama lilonke ngithi mangikhuluma ke nesiXhosa ngiyaswapha phela ngisimaXhoseni. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nibe khona ningayifihli ngoLindiwe. And then ngiyabonga ukuthi nalomnikelo ninike wona ukuthi la uhlanganisa khona ukuthi kube ngasebenzi akuye phambili. Angibonga kakhulu ningibongele nakuNdlunkulu yenu ngoba ayigcine la igcikeni ihamba iyofika kuNdlunkulu azi ukuthi kamkhole ngoLindiwe nifikile nenza lokho. Ngiyabonga kakhulu. Amandla ngiyanibingelela nonke ama-comrade ngoba bengike ngasho ukuthi abanye bangazi abanye bangazi. Uthi angiphakamisa isihlalo ukuthi mina lo bengithi ngoLindiwe waKaMkhonto ngicela sibe khona sonke njengoba bengiqabanga ethanda umkhonto. Mina ngu-you kwi-group kodwa ngumama Makhathini. Ngizocela nje sithi ukuthi kancane sihube sizothe sikhuleke kuze ukuthi uyaqhubeka umsebenzi uqhubeke ngaphansi kwesimo esinesizotha. Abanumzane nabafowethu cela bangikhiphele igqoko hayi abesifazane abesilisa. Ngcwele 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 somandla ngcwele ngcwele sibabaza wena ngcwele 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 somandla ngcwele sibabaza wena sibabaza sibabaza wena oh sibabaza wena sibabaza sibabaza wena oh sibabaza wena. Sacela sigqobe inkomo emagameni amathathu elikayisene lentodana uma ucwebileyo Baba Nkosi uNkulunkulu olungileyo kulomzuzu Baba Nkosi uNkulunkulu olungileyo sikwazile ukuphumelela abanye bebefisa ngepha somandla ongcwele babanjwa imisebenzi nokupheka ke emakhaya uNkulunkulu olungileyo thina esiphumelele sithi silapha ekhaya nilikaLindiwe hebe sigijima naye kulomzabalazo somandla ongcwele sithi Baba Nkosi uNkulunkulu olungileyo sesingenile kuleli iceke Baba Nkosi uNkulunkulu olungileyo akubone nawe bengaboni ukuthi uLindiwe ube phakathi komhlane nombeleke nodade nobabe nosise nabo bonke kule nhlangano yomkhonto sithi Baba Nkosi uNkulunkulu olungileyo umsebenzi osuqalile baba sezulwini sicela ukuthi kube wena ofezayo ungabe ukwazi nokuhlakanipha kwethu Baba Nkosi uNkulunkulu olungileyo kepha solo uwe kukho konke sokwenza siduduza umndeni siwumkhonto sithi kukho konke okwenzekile ngoba lale ngenxeba uNkulunkulu bazi ube nohlelo Baba Nkosi uNkulunkulu olungileyo ukuthi kulolu suku la namhlanje uzofika uMK uzoduduza umndeni ngakho ke Baba Nkosi uNkulunkulu olungileyo masiphuma sala nomndeni Baba Nkosi uNkulunkulu onamandla khave lawo manxeba somandla ongcwele avulekile yepha somandla ongcwele basisondeze uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi bangadedi ukuthi uNkulunkulu abathandi manje siyasho ukuthi muhle uNkulunkulu ngesikhathi zonke noma sekunje Baba Nkosi uNkulunkulu olungileyo uphuma nathi sale nabasalayo balondoloze uhola abantwana besazophuma ngendlela zonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu amen. Amen. Here kwala here kwala here